kulokula kakulona phushe uphile uphumelele. Upastor weNgilobi uyachaza amaphupho. Inamba ke isebenzise ngoba uyimember noma ke umuntu okuthokozelayo kunikela kwi-channel, yabona kuphela. Siyazi ukuthi abantu abanikela kwi-channel abandluli ku5, then abama-member bako50. That means sinabantu abayi-few, very few people abakhontribusha kwi-channel, very few. Kodwa abantu bafuna abaningi. I don't know why. Awungu-WhatsApp fona from 9 ku5 noma kuphela. Fanele nje manje uphupha ubona umuntu othana naye ephuma impethu emzimbeni uphinde so uphuphe bona akabingeleli akaceli nawe umuntu ngathi ngiyamkweleta angazini inkinga yakhe, yabo. Abanye abantu badala mahala yabo. So uphupha umuntu ephuma impethu, ubona umuntu ephuma ibungu, yabona. Shuthi lebungu ziyaphuma la kulo muntu lo mzimba. So izingaba izini izathe ubone ziphuma le impethu kulo mzimba lo muntu. 1, ngokujwayelekile uma ngizophupha umuntu wakho kuzoba uphost i-challenge ngolokuma ephuma impethu, ngoba lokhu kungafika komunye umuntu ngoba ukhonyiswa lokuthi lo muntu umuntu ohaqwe isichitho esibi futhi seyimpethu okudingeka ukuthi asilaphe, yabona, mlekelele umkhulekisa. 2, kwesinye isikhathi omunye umuntu angayibeka kanje, uma uphupha umuntu wakho kuyaba upha olungaba oluhle nje uma ephuma lezi impethu, ngoba kwesinye isikhathi lokhu kungakhomba ukuthi ngenzeka lo muntu ukhonyiswa lo muntu uyelulama futhi uyasinda ekufeni noma esifeni sakhe, yabona, ngoba ngabe izigadlo okanye isigulo ekade singaphakathi kuye sesiyaphuma ke la mzimbeni, siyayiphumela nje la mzimbeni, noma sikhishwa imithi okanye iziwasho ayisebenzisa. Ngoba kwesinye isikhathi kuyenza ukuthi lo muntu uma ngathi ukhuluma naye uyambuza, hayi ndoda, angathi hayi kukhona amakhambi ongasebenzisa njengamanje, yabona, khona iwasho engisebenzayo. So if kukhona lezi zokhomba le iwasho noma le mithi i-effective to get rid of lesichitho singaphakathi noma lesiguli singaphakathi. So bona siyaphuma, kanti yena umuntu oyisebenzela nje imithi ethile, yiphupho eliza after esebenzisa imithi ethile, after esebenzisa ilokhuza iwasho ethile, noma umuntu eziyiphumela ezinje ngemuva kokuthola imkhule kuye esontweni bafike bamkhulekela bamnikeza deliverance. Semva kwalokho sophupha uphuma impethu ukuthi kuphuma lesiguli manje singaphakathi, yabona. 3, kuyenzeka futhi umbuka umuntu wakho kube uphawu ngaba oluhle uma uphuma le impethu, ngoba lo phawu lungenzeka lokho ukuthi wena ukwenza ukuxazuleka kweinkinga nokuphela kwenkathazo zalo muntu. Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu uma ukuthi sekufika isikhathi sokuxazuleka kweinkinga noma kwenkathazo zimkhungethe, ungabona futhi iphuma lezi impethu ukuthi now all the problems and the worries, yabona, are falling off from him, yabona. Number 4, kwabanye komuphupha umuntu wakho ukuyaba uphawu lobu uma iphuma impethu olushuthi ngenzeka ukhonyisa ukuthi ngabe kuphuma abantu noma kusuka abantu okanye kudeda abantu noma kuqhela abantu ababi futhi abonakele eduze kwalo muntu, yabona. Ngenzeka nje manje lezi benabangane abaningi abangalungile, benabantu abaningi akade phela nabangalungile, sebaqala ukuqhela ke manje from him or from her, ngiyabona. Number 5, nakuba-ke kungajwayelekile kuyenzeka futhi uphuma impethu ngoba ukhonjisa ukuthi kunento eyisigulo, ngabe into eyilumbo noma into eyibulawo lalezi impethu elikhona ngaphakathi ku elihambile kubangele ukugula. Akuyisona isichitho kodwa yinto eyenziwa abathakathi ukuze idala isigulo la ngaphakathi kwena esohambe sikulimaze noma siphakamise nje impilo, yabo. Kuyenze uphuma lezi impethu kanti izokukhombisa ukuthi wena kunasi isigulo obungasinakile obungasazi ukuthi sikhona ngaphakathi. Siyasukuma kuya kubafundisi ke sesiyakhuleka sithi fire
liyaphuma-ke leli diboni ngaphakathi, noma-ke uyakubelaphi bakuphuzisa into ey'thile, bakuchaza into ey'thile, uyafutha into ey'thile, iyaphuma-ke manje into elanga ngaphakathi elelumbi noma elebulawo noma eyinto nje efakwe ngaphakathi, yabona, yaba umkhokha.